injongo yami ukukhonza uyinkosi. Ngibingelela ubaba nomama, abazalwane bonke, nabafundisi bonke ngezihlalo zabo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ophambi kwenu ugogo kwaHadebe eShiyane, umfundisi. Ngifike ekhaya lezwi ngithi beku 2022 bengisabona kahle, kodwa uNkulunkulu ngiphilise ekhaya lezwi ngisesibhedlela lapho engangikhona, ngishumayela ke entabeni ke ngihamba ngenza konke, kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngifike ekhaya lezwi yashintsha impilo yami, ngaqhubeka ngawenza lo msebenzi kwaze kwafika lapho khona ngize ngingena entabeni. Ngithese ngingena entabeni yendlu kaJehova, wafika la khona izinto zishintsha ke zonke. Ngike ngathola ngelinye ilanga ngathi uNkulunkulu udala konke kube ngokuphilayo. Ngayithola ngelinye ilanga ke sengishumayeza amatshe nezihlahla ezazikhona nomgwaqo khona lapho engangikhona, kwathi konke nenganguphethe ngikusebenzisa kwama lapho. Kusuka lapho angizange ngibuyele ngiqhubeke ngisekhaya manje, ngiphuma ngingena nje emakhaya, mhlawumbe ngize ngifike nasesibhedlela ngisalindele uNkulunkulu, ngoba injongo yami ukuba ngimkhonze, ngilalele lokho akushoyo nalokho afuna ukuba ngikwenze. Nakuthiwa ngishiye, nakuthiwa ngiqhubeke. Ngiyaxolisa isikhathi anisiboni. uJesu Kristu inkosi yami.